Siyawamukela ku-TV yakahamba phambili iGuluva TV. Qala ukuthondela lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje bingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Umsindo ivideo yakhe KaMashudula egxeka omunye wesilisa odayisa inyama yengwenya laphana-ke eThekwini emakethe ngasemapasini. Ube sebuza ukuthi ngampela kungani uyidayisela abantu besilisa nenyama, ngoba-ke siyazama ngakho konke ukuthi abantu besilisa babe lento esiyifunayo. Wena ubhizi ubadayisela inyama la edolobheni. uMashudula ube eqhuba wathi, ngifuna ukungitshele kahle ukuthi lo mqondo wakho ukuzodayisa inyama yengwenya uthathe kuliphi class? Hawu cha, mina ngifusha ibhizinisi. Hayi business plan. Khona engikuqondana. Ungeke mhlawumbe udayisa inzwane zeyinkukhu ingigili udayisa amalasheni lawo. Awu cha, kodwa ungatest with. Angifusha ukutesta, uqoka ingwenya nje wena. Hawu. Into engicasulayo ukuthi ngiyabona amangceza la. Iyona phela nami ngithola isishipile ngase ngibona ukuthi ngizoyidayisa. Ubona ukuthi igqisha la emabhasini ke impela uzowathola kahle amangceza ethu ehlenyuka. Eish. Angizwanjalo mina umuntu enhliziyo embi. Hawu kanti wahlabeka kangaka yini? Wena yini udayisa inyama yengwenya? Cha mina inyama yengwenya. Awuyisabi nje inyama yengwenya, uyisabi. Hawu. Ukhetha isilwane esisabisa kangaka. Cha phela mina ngidayisa inyama hayi ukuthi mhlawumbe ingwenya inayo. Uyazi mina ngihlala ngivuma lento ukuthi asisupport ibhizinisi lomuntu omnyama, kodwa leli lona lingidina tu. Abona amaphoyisa azoguqula lelo. Akaze ngicanule ibhizinisi kanti kodwa wahlabeka kangaka. inyama yengwenya yaziwa njengenyama ebiyona isizayo laphana ehlisweni. Kanti-ke uMashudula bekhulumela abesifazane okungenzeka-ke kube bayilungisele amadoda awo, njengoba-ke belinyama yengwenya laphana kusangenzeka liphunyuke idliso. Mntana sekhaya ngiyazi ukuthi usuyithokozela ividiyo, sihlangane laphana kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, uphinde ucomment, ulike. Kanti konke lokho ukwenza mahhala, usukwenza ukuthi wena uqala uthole notification mase kufaka le video ehamba phambili.